Osozindaba bayakhuluma kunalabo abakhuluma bethi bona amandla atholakala esontweni noma emasontweni lamakhulu esiwabonayo abo ZCC bathi amandla atholwa ukhotso anikeza uEngenas Lekhanyane oyifounder noma ngaba ngubaba noma ngumkhulu walabo abakhona. Yebo, that is oral history, into ekhulunywayo nje ngabantu. Kodwa masingabeka indaba kaKhotso, uNkgotso uyinyanga noma isangoma noma isanusi noma umboni owaba namandla kakhulu waze wathenjwa nangabombuso wamabhunu. Masikhuluma ngabo Paul Kruger waze wacapture umbuso wamabhunu nabo bemconsulta. uKhotso ungumuntu owanikezana ngamandla kwabezepolitiki, even nabansundu kwabomzabalazo. Siyesizwe ngalabo abafunda kubo 40 abajika baba ngababusi abagcwala iAfrika yonke. EZimbabwe sinendoda yayibizwa ngokuthi uJoshua Nkomo, yayinenduku yayo. Le nduku lebeyimsiza ukuthi ajike athathe certain forms abe nemlingo thizeni, mhlambe mayisitha sithi siyahlasela siphambane nomangoye ephuma emnyango kanti bekunguye. Mhlambe bathi bangena bathole nje isalukazi esinamafinyela sebebuza uyephi uNkomo, sithi hayi uphumile nje, ubesanda kuphuma nje njoba ningena. Bathi kungamandla alayinwa namandla ayevele kuKhotso, kodwa baphinde baqhubeke futhi bathi njoba sibona imbala kaKhongolose ANC ifana neZCC nobudlelwano babo, wena uyawubone ngezikhathi zama-elections kuvunguza ngempela kudingeka amandla, uyawubone behambile ngisho nama-president akhona bayo-anointwa laphana, bayothandazelwa laphana, bayoguqa laphana, kuyindaba endala esuka kude. Waduma-ke uKhotso ngokuphakamisa abantu bamasonto. EZimbabwe kukhona uJoan Masowe, naye okuzwakala ukuthi wathatha amandla kuyena. Sizoza kuJoan Marange, naye ngokunjalo ozwakala ukuthi wathatha amandla kuyena. Abashoyo bekhuluma ngento esibiza nge-oral history, bathi amandla asekuphakameni koShembe nawo alandwa khona. Khotso Sethunza, they leave no trace, abashiyi ngisho nokubonakalayo esingabamba kuko sikhulume kuko ngesinye sesihloko sendaba ebengisifakile kuyo lenkulumo yami yanamhlanje. Njengoba uKhotso waduma kangaka waze waconsultwa nangama-president, umnotho wakhe ukuphi? Inzalo yakhe noma ngabantwana bakuphi? Amakhosikazi wakhe ayi-23 nabantwana bakhe kuthiwa bafika 200 bakuphi? Kanti umuntu owayenamandla kangaka yavele yathula indaba yakhe kwasala amahemhemu yokuthi uphakamisa uShembe, uphakamisa iZCC, waphakamisa abelungu. Ukuphi? Akuphi amandla wakhe? Ayevelaphi lamandla eyini? Namhlanje sibona abantu abazama ukuba ngoKhotso bagijima abafana bagcwala inkalo kuthiwa sebekoMozambique, sebekoZimbabwe, sebekoBenin, bathi bafuna wona lamandla la ayesetshenziswa ngoKhotso kuphakanyiswa abantu, kuthwaliswana ngazi igama ababelibiza kuyo lento. Kodwa bengithe namhlanje ake ngikhulume ngendoda ekwakuthiwa nguKhotso eyenza izinto ezinkulu kakhulu ngamandla nangemlingo eSouthern Africa nasezindaweni ezinkulu. Lo muntu lo ubegibela ama-Cadillacs, ama-Chevrolet, imoto ezinzima kakhulu zangaleso sikhathi ezwakala enegolide. Kodwa kunalesi story ngisizwayo mabethi uKhotso kwathi ngelinye ilanga kucatshe amagolide, amadayamani emzini kaKruger eplazini khona le-Eastern Cape, base bekhomba yena bathi hayi uye lo otshontshile lo mfanana. Bathi kwathi mangabe sokwenzeke kanjalo wabizwa uKruger wehla esuka phezulu la ayisuka khona, uthe mangabe fika bafakaza bonke abafakazayo bathi hayi thina umuntu esingicabangelayo nangu. Ithe isenjalo ke indaba basacabangeleni, uKhotso wathi hayi inkanyamba seyizondile emfuleni, amafa azondile phezulu licasukile. So into enizoyibona la inzima kuzona imvula ezomosha yonke into. Wathi mayikhuluma lapho bathi amafu ayefoma, kwanetha imvula ehamba nomoya wasipula amazenge agawula amadoda amabili, lamadoda agcine fakazile ukuthi hayi akusiye lo
abathethe kahle kahle nabatshontshela izinto yithina abaziveza. Kusukela lapho uPaul Kruger wakholelwa kakhulu kuHotso, kodwa kuthiwa ngelinye ilanga kwathi mangabe eseyinyanga yakhe uHotso wamlandela, elandela uPaul Kruger hamba noyise kaHotso. Bathi mangabe bengena emahlathini athizene okuyindawo yamathuna, wabonakala uKruger emgodini engcwaba uyise kaHotso namagolide nemali ukuthi wayezoba ngumkhovu olinda leyamali, olinda lamagolide. Abanye njalo babuye bajike bathi hayi, akasangcwatshwanga uyise laphana, kwagqitshwa zona lezinto uHotso ezibhekile wahamba wayozimba, yila okwavela khona lama-billions wakhe ayenawo. Kodwa mina bese ngithi hayi mani, wayengaba nawo ngoba wayeconsultwa ngabantu bombuso abaphethe yonke imali, abaphethe lonke igolide, abaphethe yonke into. Ngizofuna ukufanisana namhlanje. Bapho Hotso abayakhala amasonto if bawayakha. Bapho Hotso abakhanda osopolitiki abanzima if bakwenza lokho. So kunabantu nje abadlalayo nje, badlala ngentwalo. Intwalo sokuyinto ekhulunywa emini nje kapha ngiyothwala. Uyothwala ngobani wena? Sohlelile emndenini usumbonile ozothwala ngaye. Wena ozothwalisa lona umthwalisa ngobani? Uyabona lento le inendida. Yebo bebezenza lezo zinto, kodwa ke asizange sazizwa ziculwa kanje. Akuzange kwaba nobungozi obunjengalobo bukhona namhlanje. Indlela yayikhona, isesekhona namhlanje ukuthi anisibuzi. Kunento okuthiwa ukuphakanyiswa. Osopolitiki abaningi ubona bephakeme kanjena imitho, osomabhizinisi abaningi ubona bephakeme kanjena imithi. Yizo lezinto ilamandla, imizi engaka iyakhiwe yiwo lamandla. Wena uhleli uthi uNkulunkulu uzobona. Noyihlo umkhulu wakho nokhokho babesho njalo bethi uzobona uNkulunkulu, baze bahamba engabonanga, babhekana nenkinga ababhekana. Kodwa kubalekile ngiyangikusho ukuthi noma usukuma usiyofuna lezi zinto basekhona oHotso banamhlanje ukuthi bazithulele nje abaphaphi. Uyabona, ngibale nami kulabo, ungibale mhlambe number 1. Ngibhala amabhuku manje nginifundisa ngazo zonke lezi zinto zakamoya. Angizanga lapha ukuzogxeka amasonto ukuthi lamasonto ayothatha ini nani kaHotso. Leyo i-oral history, inzwabethi nezindaba, kodwa waphila uHotso wazenza lezo zinto lezo. Kanti ubufakazi obuningi mawubuka bukhona. Angithi thina sinayo ihistory ebhaliwe, abelungu banayo ihistory yabo ebhaliwe. Thina kuyiloko vele ukuthi inkulumo nemfundiso izinto ebezishiyelwana, abadala beshiyela abancane, abancane beshiyela abancane, labana nabo beshiyela isizukulwane lesalisana soseshiyela esinye. Angabe niyangizwana? Ipoint lami lithi ayikho impumelelo ezohlala uze uyishiye abantwana babantwana ungasukumanga, ungawatholanga lawo mandla. Kodwa ke iba nesiqiniseko sokuthi awuthola amandla azolimaza. Ngize ngithi abashiyanga lutho abaningi kunabososobala abafika bahamba asiboni lutho. Amabhayino yaswazi nala akhona ithule lento kufanele ngabe sizwa ngabosomabhizinisi abanzima nomndeni onzima la eMzansi, kodwa kuthule. Bona uHotso asizwa lutho, kuthule. Kodwa ke anganjani lamandla avuma ukusebenzela abangaphandle? Ngoba ukuba sikhuluma kanjena kunamasonto akhiwa ngosizo lukaHotso, yakhelwa izizukulwana zikaHotso, abantwana bakhe nalamakhosikazi ayesele besala bewakhuba lawo masonto. Kodwa sizwa amahem ethi lawo mandla awela ngoba engenasi asalela abantwana babo. Ngelukhanyani family azoyehlela kubo Modise, ayehlela kubo Shembe, aya eZimbabwe kubo Marange, the white garment churches, ahamba aze afika kubo Gimbaku, kubo Congo. Amandla alo muntu loyo. Kanti umndeni ke ayivumi lento ukwenzelwa umndeni yini? Why lawo mafa lawo ewela ezandleni zabangaphandle angawela emndenini kuzoyenzekani? Babethi zinqunywa amakhanda ziyekwe, ngishiya lapho.
ngiyabhala amabhuku. Lezi ndaba engizikhuluma lapha, they are just summaries, iziqephu nje zaloko engikubhalayo. Ngiyangithi ake ngikhulume ngime la ko-TikTok, ngoba uTikTok ngawubuka wasungulelwa ukudlala nokuncokola. Kuyiloko sasithi mase sikhuluma indaba ezijulile kanjena zifike nje zihlale emoyeni. Kodwa ngiqinisile ungayiqala into oyiqalayo, kodwa ma ungasukumanga wathola abantu abafana nama-calibers abohodzo, awukafika indawo. Ngitsho naseBhayibhelini bekunalo muntu okuthiwa nguSamuel, lo owayebathwalisa noma ebaphakamisa, noma what word have you for that. Waphakamisa uDavide, waphakamisa aboSawuli, nguye wayegcoba amakhosi. Awukaze kuvele kube njalo nje kuthiwa hawu kuzozenzakalela. Angeke. Ngithe mina basekhona abanjalo, ungibale nami kulabo. Ikhona intaba yethu esiyigibelayo eMakhwe. Leyo ntaba uyigibela uyehle ungumfokazana, suke siyothatha amandla laphana, sigibela kanye ngonyaka. Kodwa ma unento ephuthumayo edinga uyogibela, ithatha amandla laphana, wenza ama-bookings wakho ugibele.